Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelela bonke abagcotshwa bakaNkuluNkulu. Ngiyanibingelela nonke bantwana benkosi ngegama elihle. Igama lika Jesu Kristu umsindisi wethu. Ngiphinde ngibonge bazalwane ukuphinde ngithole ithuba elinjengaleli thuba egroupini. Ngiyabonga bazalwane. Ngiyacela sivule amaBhayibheli ethu siye encwadini yamaHubo u-119 sizothatha iverse number 9 sithathe neverse number 11. Ubaba umlambo lo obingelelayo egameni lika Jesu Kristu osindisiwe owafumana umusa kaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi. Amen. Ngisacela ukufunda bazalwane. Verse number 9 ufundeka kanje: insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na, ngokuqaphela okwezwi lakho. Verse number 11: enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni. Ilona izwi lenkosi leli bazalwane eliqubukile nje phakathi kwami ukuthi insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na, bese eyiletha impendulo la uDavide ngokuqaphela okwezwi lakho. Uma khulunywa ngensizwa khulunywa ngomntwana kaNkuluNkulu labazalwane. Akhulunywa nje ngensizwa nje insizwa nsile ela emhlabeni, kodwa khulunywa ngomntwana kaNkuluNkulu ozelwe ngokusha egameni lika Jesu Kristu ongazingcolisi ngalutho, ufaniswa nensizwa nsi engakaze yenze lutho. Umntwana kaNkuluNkulu nje ohlezi ozingcolisayo ozelwe ngokusha. Manje lana ke uyabuza uDavide ukuthi umntwana kaNkuluNkulu uyakuyihlanza kanjani indlela yakhe na. Useyiletha futhi impendulo uthi ngokuqaphela okwezwi lakho. Ukuqaphela izwi likaNkuluNkulu ikhona okwenza indlela yethu ihlanzeke. Ikhona okwenza indlela yethu ihlanzeke ukuliqaphela izwi likaNkuluNkulu, ngoba umuntu oqaphele izwi likaNkuluNkulu akone bazalwane. Uma uliqaphele nje kahle izwi kaNkuluNkulu awekho amathuba ukuthi ungona. Verse 11 esethi ke enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni. Uyabona ukuthi mangabe ke uqaphele ulonde izwi likaNkuluNkulu enhlizweni yakho ukuthi awuyikona ngempela kuNkuluNkulu, ngoba uma uhamba nezwi likaNkuluNkulu enhlizweni yakho uhamba ngokwesaba emhlabeni. Awuhambi sinomi kanjani, awulingisi lelizwe. Ingakho wathi umpostoli Paul singalingisi lelizwe. Asilingisi lelizwe uma ngabe sinezwi likaNkuluNkulu enhlizweni zethu. Lento yenzeka kahle mangabe izwi likaNkuluNkulu layihlaba kahle inhliziyo yakho, njengoba esho nje usuke ehlabelela ukuthi izwi layihlaba inhliziyo yami langibonisa ukwaduka kwami. Bese eqhubeka ethi ngaze ngazivuma izono zami eGolgotha. Akwenzeki izwi likaNkuluNkulu uma lihlabe kahle inhliziyo yakho kuthuleke nje, kodwa izwi likaNkuluNkulu uma lihlabe kahle inhliziyo lenza udabuke ngaphakathi kwakho, bese uyivuma izono zakho, ngoba lihle ikholwa elithi masihlatshwe yizwi bese liyakhumbula lapho elingahambanga khona kahle, bese liyalungisa ke livume kuNkuluNkulu lixolise. Haleluya bazalwane. Siphila kanjalo kulomhlaba bazalwane, siphila ngokuyivuma izono zethu
uma umuntu engasayivumi izono uhamba ngokujwayela bazalwane, kugcine sekulula futhi ukubuyela kuzona izono obukade uzenza ngenxa yokuthi awusavumi, usukhululekile, ugcina nje inhliziyo yakho isibuyela eqineni ibe njengetshe. Haleluya bazalwane. Kanti uma ngabe izwi likaNkulunkulu liyayihlaba inhliziyo idabuke, uthi lapha na kuJoel chapter 2 verse number 13 uthi ningabe nisaklebhula or nisadabula izimpahla zenu or izingubo zenu, kodwa klebhulani izinhliziyo zenu, nidabuke, nikhale, nilile, nizile. Haleluya. Uma ngabe ke izwi likaNkulunkulu selikuhlabile, liyayidabula inhliziyo yakho, kuyaphela nokuhamba nje nangobuqili bazalwane, ngoba umuntu ohamba angahlatshiwe izwi, engalondile izwi likaNkulunkulu enhlizweni yakhe, uhamba kalula ngobuqili. Kubhlungu ukuhamba ngobuqili bazalwane, uthola ukuthi amavesi uyawazi agcwele ikhanda, nezambulo zigcwele ikhanda, kodwa manje uNkulunkulu awumesabi, ngoba uma umuntu ehamba ngobuqili usuke angamesabi uNkulunkulu. Lokho kubhlungu bazalwane kakhulu ukubona umuntu ekuleso simo. Haleluya. So ngiyathandaza nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu asisize singahambi ngobuqili, singahambi ngokuzenzisa. Haleluya bazalwane. Sesenzele umusa ongaka uJesu wasinyula odakeni besicule kulo, sibishe kulo, bese siphenduka thina futhi simbethele uJesu. Kungaba kubi kakhulu lokho bazalwane. Asihambe ngokuqaphela izwi likaNkulunkulu ukuze singeke sone, sililonde enhlizweni zethu ngegama lika Jesu Kristu. uNkulunkulu akanigcine bazalwane, abe nani nonke emseni wesandla sakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.